Niko wayifunakala. Hayibo. Hayibo. Kwenzakalani? Yamanzi asaba amangaka. Baba bengisendishini mina. Hayibo. Vuka! Uyaphupha! Sabela bami, sabela ba, sabela bami, sabela ba. Mina kade ngazama ukuziphandela izitha zitshela ukuthi mina angeke ngibe lutho. Mina ngazama ukuziqalela phansi ngiphusha umshikashika ngizamela bami ngeke ngilunge. Mzala. Oh, cishe ngafa mzala. Cishe ngafa mzala. Hayi mzala mhlawumbe kwenza ukuthi usafika kule ndawo. Ithi phuthume kulandela amanzi. Oh, asathembe mzala. Phuthuma mzala. Oh, lapho. Oh. Hayi mzala. Angisathole into engizokuphetha ngayo ke la. Hey mzala, hawu libi lepho. Mhlawumbe kwenza ukuthi usafika mzala. Hey mzala sathembe. Yazi ngikuzwa ngingale ekhishini ngishanyela. Ngempela mzala. Hayi mzala hayi. Hey, la stress alokho. Okay mzala athi ngisase ngiyothatha lezi tshani yoyikhipha. Mzala. Hamba mzala. Oh. No. Bechaza lepho. Lihloseni lephupho. Sengibuka isikhathi. Saso-3. Athi ngilale. Athi ngilale. Ngilale baba. Ikhona. Ikhona. Yazi mina mase ngikhumbula isithandwa sami nje ngingabe ngisabambeka kuthi angihambe nje khona manje. Bhakisha bhakisha imithwaliso obhokweni ngiyobona udala emakhaya. Isikhathi sami lemsengakukude ngiyovuma ngidande imali. Awushaye izulu emshayeni ufuna ukuyibona inqamula uthuke. Ay, amanga lawo. Ey. Oh. Hayi lashisa lelanga. Phuma. Ngapha. Noma ngapha. Eh, amanga lawo. Hayi amanga lawo. Ngizokudla ngothuke ngehle ngiwele ngaphesheya ngizokudla ngetiye lokhe ngisuke ngiyokhasela ayi dali bongowa mina ngimshadele emakhaya asepakisha. Ngonani kodwa inkosi ngivela ngozwide ilanga shisa kanjena intombi emhlophe nje esigangeni. Yini ngisavela nje. Ngozwide kalanga ngibona inkosi. Nkosazana Mhlophe. Sawubona. Ngisacela ukukusiza phela mama. Ungazuli imali. Yes, sis. Ongethiwe. Phuma. Ongethiwe. Yebo. Impahla zami zamanzi kangaka yini kwenzakalani? Angazi ngabe ngibuza wena. Bengisakulindile nje ukuthi uvuke ngalapho khona uzokhona ukungitshela kahle ukuthi kwenzakaleni. Hayi bo. Hayi khona. Hamba lo wena. Phela izolo la ufike umanzi nte nte nte. Uhamba nomunye nje umfana ongamazi. Mfana. Umfana. Oh, phela lo mfana. Angazi nami angikaze ngimbone ngiqala sho ukumbona la endaweni. Kaze kwenzakaleni nkosi impela? Hayi bo tata. Asazi singezwa ngawe ukuthi kwenzakaleni. Oh. Mzala, umngane wami lo. Uphelele gazini. Mngani, nguye umzala wami lo. Ongethiwe. Sawubona ngithiwa. Yebo sisi unjani? Ngiyaphila, ngiyajabula nje ukukwazi. Why andike sesikhululeka. Ngabangibiza ngisho ngothilele wakho. Hayi bo sisi. Ngazi nani mina lo ngisuthathe. Nawe uyayibonela nje. Useyintombi nto. Akekho umfana osangichazile nje la endaweni. Ngaphandle kwa. Hayi bo mngani. Kanti wena unjani nje? Hey, sacela ukuchama. Hayi, mfethu hamba. Sacela ukuchama. Sandra, Sandra. Mngani. Awena wedwa ubone Vele ungenze maphathe baby Imasungitshela ukuthi angithandi Ifunga ngathi ngiyasanga Vele ungenze maphathe Hoi, hoi. Hey, Jamlut. Hoi. Simele ngwele. Hey, Jamlut wena. Buya ngapha. Hey. Jamlut. Boss. Angibabesela lento le. Jamlut. Last time I saw you, I used to my heart. Last time I saw you, I you took my heart. If loving is you, no one be. Hey. Hayi yabona mntakasisi. Hayi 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 cha bangibusisa kodwa ngalelo suku usubaleka ngenkathi kuphuma leya nje leya singayilindele. Hayi. Yingakho nje yahambisane kacasha ibhokwe ejazi lakho. Ngane ngiyimele yenja mina. Yabona dade. Hayi wangijabulisa shem. Hey. Hayi wangibusisa inkosi impela. Wangibusisa we dade. Hayi wathi sizobaleka yayizokudephuza. Yayizokudephuza we dade. Hey we dade. Hey we hey umntaka malume. Hey. Ake ngixoxele phela. Ngixoxele nalo daba. Ake ngihlale phansi ngizokuxoxela. Awuthi nami ngisayize ngihlala phansi. Ngizokuphuzela namanzi. Ngizokuphuzela namanzi umzala. Ngizo le ndaba ngizoyibeka kahle. Iyashisa naleli langa. Ngifuna uyizwe kahle le ndaba. Hey ha? Ngiyakukholwa. Hey, wedaba. Shithi izolo ngiyahamba phela. Hey. Lapha ngasechibini. Hey hambela. Ngahlangana naye inkosazana. Ngathi uma ngiyibona ngachazeka. Kahle wena. Ngakutshela. Zizwa ngithathekile dade. Kodwa into engiphathe kabi. Hey, into engiphathe kabi manje ukuthi sihlukana igama layo ngingakalitholi. Into kabi. Into kabi. Hey, ngisilenda dade. Ngathi uma ngiyibona ngazizwa ngichazeka. Ngabe ngisho ngathi yabona ke lo. Hayi inkosi impela umazwide. Iyisilenda. Isilenda. Yazi kade ngahlala kule ndawo. Angazi ngayibona intombazane emhlophe eyisilenda. Awu. Uthe uyibone kuphi kambe? Yini kanti nibamnyama nikule ndawo? Ngiyibonele ngasechibini we dade. Hayi bo mfowethu, uqaphele njalo kulela chibi. Libi kabi lela chibi. Libi libi. Yazi izolo ngibone abantu bekhanyisa amakhandlela khona kulela chibi leliya. Bethatha imimoya yabantu asebashonile. Hayi wena. Libi mfowethu libi. Ungazongithusa Libi we dade. impela, Libi libi. Kodwa hayi, khululeka we dade. Ngizoyicingela mina le ntokazi. Ngizoyicingela mina mathupha we dade. Hayi phela. Hey! Kanti wena mfethu uma ungayitholi le ntokazi yakho, ukhona phela uphelele. We dade. We dade. Awungiyeke, awungiyeke. Hawu mfowethu. Ngiyeke ngabophelele we wegazi. Yabona nje mina. Ngibona le ntokazi. Yabona nje manje. Ngicabanga kuya khona le ngasechibini. Ngiyithandile phela. Ngocinga yona weda. Ngiyeke ngabophelele weda. Weda usuyosala kahle. Hayi, sengikhwela ukushanyela. Bye bye weda yo. Phephe njalo mfowethu. Usuyosala kahle dade. Phephe. Ngibonani wena? Ngibonani ngozwide kalanga? Iyona le nkosazana emhlophe. Iyona. Hayi nkosi yami. Ake ngo ngothi ukubeka amabili amathathu. Ake ngobekwe manje. Awu kodwa nkosazana emhlophe. Sawubona. Awuswele madoda. Sawubona mama. Awuhla mina usijideka la. Ahla mina wena. Ah, nkosi yami. Awu kodwa nkosazana emhlophe bakithi. Hawu madoda. Hawu, hawu, hawu. Yima phela mama. Ngoba ngithi ngizokubeka amabele amathathu. Ngiyazi usangikhumbula mani. Nkosazana, ngathi ngike ngibeke phansi lo. Hawu nkosazana emhlophe. Nkosazane, ngicela ungiphe ithuba ngithi nje ukubeka amabili amathathu. Nkosazane, igama ngu-Ongethiwe. Insizwa kaZude kaLanga. Nkosazane yazi sengihambe kakhulu ngivika imimoya namakhaza ngifunana nawe. Ngiwela amagquma namathafa ngibuza abantu kepha akekho cishe oyi-one okwaziyo. Yazi nkosazane, angazi noma ubuwiki bami kodwa angikase ngazizwa ngale ndlela engizizwa ngayo kumuntu wesimame phambilini. Awu, yazi nkosazane madoda. Yazi nkosazane angazi noma mhlawumbe uma sengikushela ngoba sengiyayilahla yini. Nkosazane ima phela igama. Nkosazane, nkosazane. Hayi, hayi ngempela ndikho. Nkosazane. Yothe. Dola ngiyamthanda, imizwa yami uyayimasaja. Awu yeah, awu yeah, yeah. Lihloseni lephupho. Ngathi ngibuka isikhathi. Saso-3. Athi ngilale. Athi ngilale. Indaba lephupho. Ikhona. Ikhona. Ah, yazi mzala ngicabanga ukuthi le movie le kade ngiyibuka izolo kodwa hayi ngiyathembisa angeke ngisayibuka angeke ngisayiphinda futhi. Yazi nayizolo ngikuzwile nje. Nalamaphupho akho. Akhululeka mzala. Ah, emzala awusho. Eh. Uthi lesilwane lesi esidonsa abantu echibini sibabiza kanjani? Wewe mzala, mabesho phela bathi sifika ngamaphupho. Okanye nje sifikele nje ku qathatha. Hayibo. Sifikele nje qathatha mzala. Iphupho. Iphupho. Hayibo, ayi cha futhi ngeke ngisaya ke kule chibi. Yindaba ucabanga ukuthi isona yini? Ngisaya mzala. Hayi, kulungile ke mzala. Mina uthi ngihambe ngiyoyibonela umngane wami. Hayi akunankinga. Ngizobuya nje impela ntambama sekuhlwile. Hayi akunankinga. mzala. Sengizopheka vele. Okay, okay. Nankinga mzala. Umuntu uyazenzela, akananto umuntu uyazenzela, akananto. Uyazenzela, akananto umuntu uyazenzela, akananto. Uyazenzela, akananto umuntu uyazenzela, akananto. Sigadle emva kwakho, asukana nato. Yini fuck. Hey umuntu uyazenzela, akananto umuntu uyazenzela. Akanantombi. Hey, hawu, sekuhambile ke nalokho amaxesha. Yini? Hawu. Eh? Hayi bo. Yeyi. Le nkosazane lena engahlangana nayo lapha ya. Esigangeni eyanginika lama number. Hawu, madoda. Yazi, hu, yeah, cishe ngashobanisa ke mina. Senzama ukuyithinta madoda. Le nkosazane. Ngeke ngizwe ukuthi isaphiloni. Hey. Okay. Yeah. Kuyasho ukuthi inkosazana. Bhala ngathi akafuni kanti uyafuna. Ngakho-ke. Hayi. Bozwethi. Ngiyami kahle. Hawu. Again later. Hayi. Awuthi ngizama ukuyishaya kabusha. Mhlambe yimi ushaye ukunya kwakhe la. Sengibona. Awukwazi phela. Awukwazi. Yeah. Bozwethi. Ngiyami kahle. Okay. Hayi bo. Umuntu kusho angena nami engasebenzi. Hayi. Hayi. Shuthi lo muntu unginika amanamba angasebenzi. Akekho serious yazi. Oh. Ih. Qhubana ishethi lami mhlambe lona nzo. Ngizokwenza ngibe ngcono. Yes. Yazi angaze ngacasuka kanje empilweni yami. Ngiyajabula mina ngiveza izinyo. Yazi angikholwa ukuthi ngenze isilima la. Fuck. Yes. Ngena mzala. Hey. Oh, wena kanti. Sawubona Angithiwa. Unjani? Kwenzakaleni? Ugqala unwabu kangaka. Hey, khumbula le nkosazana engangixoxela ngayo. Yebo ngiyayikhumbula. Futhi iyanginika inombolo zayo uma ngizama ukuyifonela njengamanje. Azisebenzi. Eish, awuncezi. Lehlisa umoya kuyenzeka. Yazi le nkosazana ngiyayithanda. And manje angazi ngizoyitshela kanjani njengoba inombolo zayo ingasebenzi nje. Hawu, khululeka ngithi phela mina ngikhona ngiseyintombi nto angikaze ngalala nomuntu wesilisa. Angicabangi ukuthi umqondo right no. Hayi khululeka, angithi ngikhona mina. Angikufuni. Hawu ungithiwa. Hayi kulungile kodwa uhlala ukuthi mina ngiyintombi nto. Phelele. Ungithiwa. Uwena wavuma, uwena wavuma. Ah, sibe bathathu makwabeliwa imizwa yangalina lento usuyenza makwabeliwa. Ah, eh, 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 yeah. Ah, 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 yeah. Yey! Baze banesicefe abantu. Hawu Vodacom namhlanje unani? Hey ngozwa. Hello. Yebo, sisi njani? Yebo. Ufunani? Ubani futhi? Ah, khuluma kanje nomuntu othandayo. Hawu hey, hey nkosazane, ngiyaxolisa. Hawu ke madoda. Yebo, yini? Ngicela ifoni kusasa endaweni yethu. Ha khululeka. Khululeka nkosazane ngizoza. Hayibo, angithi ukhuluma nobani? Sawubona nkosazana. Sawubona. Hawu nkosazana. Awuzongiphendula bathi. Sisi, sisi, tshela ukuthi ubani hlalaphi. Kodwa sonke Hawu nkosazana. Usungawela amagquma namathafa kodwa kimi. Nami ngiyafisa ukwazi ukuthi uhlala kuphi. Kazi ngiwumuntu wesilisa phambilini. Ngakho ngaqala ngawe. Hayibo. Ngempela. Hayibo, hayi cha nginenhlanhla. Cha shuthi phela wena ngikulethela umathongo. Sisi, cela ujabulise ngendlela uzongenza ngikhumbule. Khululeka nkosazana. Uyabona wena okwakho okwami. Okwami okwakho. Ilolo nalo luthando elingenza ngishaywe uvalo Thuku ukuthi ngisenalo after all owangenza kona Thuku ukuthi ngisenalo. Inhliziyo yababuhlungu dala. Yeah. Shukunganga. Yeah. Baba mama. Bese ngikhulumile nenhliziyo yami ukuthi angisalifuni uthando mama we ntombi ungithandile ngenhliziyo yakho thina sengaliboni uthando mama we ngoba abanye babo sithandwa bangidlalile bejikeleza kimi kanti wena sithandwa kukuphi na ngoba abanye babo sithandwa bangidlalile bejikeleza kimi kanti wena sithandwa kukuphi na asengize ngangithola umaqonda ozongithanda noma ngiflopha ozongifonela noma fotha asengize ngangithola umaqonda ozongithanda noma ngiflopha ozongifonela noma fotha. Yabona le nkosikazi le nkosazane le ngiyakutshela. Yabona le ngiyiphiwe abakithi le. Ngiyiphiwe abaphansi ngiyakutshela nasi. Ngiyakutshela mzala. Yiphi yona inkosazane? Angeke ngande ngomlomo mzala. Ngifuna ukukhombisa ithombe. Izona izoyikhulumela wemzala. Athi ngixokoze mama ngikhombisa mzala mama. So, wemzala ubuye la. Buka la wemzala. Ngahla mina umsinde ngahla mina siyami. Ngahla mina umsinde ngahla. Ongethi ngizinikelile kuwe ngakuthemba ngakunika intombi bami. Kodwa bekumele sife sobabili sofa sobabili. Hayi cha ukhohlakele. Lana vele. Ngithi mina njalo mangicinga ngenhlubeko yami vele ngile, vele ngile. Kuthi mina njalo mangicinga ngenhlubeko yami vele ngile. Kuthi mina ngihambile, kuthi mina ngihambile, futhi mina ngonile, futhi mina ngonile. Kuthi mina njalo mangicinga ngenhlubeko yami. Kuthi mina wayigqilaza, kuthi mina wayihluleka. Thixo phela. Ngizinikelile kuba ngakuthemba ngakunika intombi wami. Qhamuka ngathi. Hayibo. Yebo anti, ungakephi? Yebo ngize kuwe anti. Ngiyacabanga kunjalo anti. Lethi isikhwama sami samadambo lapho ngiphule, lethi isikhwama sami samadambo ngiphule. Anti njengoba wazi ukuthi kunesilwane esavula abantu laphaya echibini. Lela tambo lela mfana nala lela tambo lela. Khuluma ntombazane, kwenzakaleni? Uyakhumbula ukuthi kunenkosazane yamanzi yasibona lapha echibini, yiso sibulala abantu lapha. Unamandla bakuthi. Hayi, angizwani nomuntu wakazwakhele. Hamba la uyabheka. Ubufakazi buyahlezi khona anti, nabu ubufakazi. Nabu ubufakazi anti. Usebenzile ntombazane, ongabulala nenkosazane yamanzi. Yilapho ngizothola khona ithuba lokungena emphakathini ngibatshele ukuthi ngibulele ebulala abantu. Ukuze ngizokwazi ukuthi umphakathi ungithembe. Bayakhohlwa ukuthi ngabulala inkosazane yamanzi kudala. Philile, hamba ekhaya. Ngizosebenza manje ngamakhathakhatha noma kusasa uyafa. Ngifuna ukuthatha izicubu zakhe ngiyozidayisa. Kuze ngizonotha. Phula sangoma, phula sangoma. Lethi isikhwama sami samadambo lapho ngiphule, lethi isikhwama sami samadambo ngiphule lapho. Lela tambo lela mfana nala lela tambo lela lela tambo nezitha. Wosa mfana, sondela, sondela baba. Wosa mfana, sondela, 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 ungasabi. Ay, ay, Silindile, silindile mfana, silindile. Ay, ay, bo, ay, bo, ay, bo, ay, bo, ay, bo, ay, bo, ay bo. Ndlovukazi obumnyama. Ngeza ndlovukazi obumnyama. Sendleleni. Ngizwa, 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 ngizwa. Phephile khehla, ngizwa. Yawuzwa. Awuzwa nyaka yezulu. Hayi. Ngikuphathele. Buye naye Ndlovukazi. Maliyavuza, maliyavuza. Naye Ndlovukazi. Mfana wami. Ah. Ndlovukazi. Mfana wami. Ungibizeleni. Imali yavuza mfana wami. Ucilo sefike wayishaya induku yethu. Siyaphuma-ke manje siyosebenza sobuya sinothe mfana. Khuluma ngani Ndlovukazi? Khuluma. Uyabona-ke mfana. Inkosazane yamanzi iyashiya usana emanzini. Yilona lelo libulala lungqongqise inkomo abantu kanye nezinja. Ngakho-ke kumele sibulale ukuze sibuyele emhlabeni sihlale nabantu singahlali la ehlathini. Ndlovukazi, Ndlovukazi, cela ungiphe ithuba ngizibambele mina. Ngifuna ukuliphuza lishisa igazi lale nkosazane yamanzi. Ngiyacela Ndlovukazi, ngiyacela Ndlovukazi. Mfana wami usemncane. Legazi kumele silidle sobabili ukuze amahle ethu enyuke mfana. Ngicela ukuba siyinqume iphila. Ngifuna kube isifundo. Thathe isikhwama sami-ke manje-ke sihambe ngaphambi kokuba sihambe. Ngifuna ungichele. Ungichele ngamafutha ebhubesi. Bamba mfana, bamba mfana, bamba mfana. Leti zikhwama zami zamadambo lapho ngibhule leti zikhwama zami zamadambo ngibhule lapho Ubumnyama. Ngqongqo. Futhi olumnyama. Ugila ngegazi lezitha. Thatha nakamandla. Thatha nakamandla. Thatha nakamandla. Thatha nakamandla Ndlovukazi. Ndlovukazi. Siyakuphi Ndlovukazi? Siyakuphi Ndlovukazi? Usilindile phambili. Laba bengikudla ngoba sikhuluma kushona umntanami ngoba sengigula abantu bevuma nina niyagadla bangena izulu emzini kababa kwenzenjani. Bona tali tali. Yey, yey, yey. Woo. Kuku baka. Graham. Uyangithusa phela mina manje. Ungasuke uquleke nje ngisaqulekile menzalani le ngishisa kakhulu manje ngisathole. Uright wena. Eyena gogo lomkhulu yena. Eyi. Hayi. Yoy. Sambe mfana. Nkosazana, nkosazana, basobaleka manje. Kwenzakalani? Suku. Yini kwenzakalani? Sisi. Cela baleka ungabheki emuva. Hayibo. Nkosazana, indaba usho njalo. Spinisa, ukhanya. Njalo uma sengihlasela. Oh, lo, lo. Ay. Kinku. Oh, lo, lo. Oh, lo, lo. Bafana mina ngiphuma kwaZulu. Oh, lo, lo. Ngifuna uzongithola kwaZulu. Oh, lo, lo. Shangomkhulu wakwaZulu. Oh, lo, lo. Ephimbo lakwaZulu. Oh, lo, lo. Bafana mina ngiphuma kwaZulu. Angumgijimi lapha. Sesilindile mfana. Duma ngani mgijimi? Sesifikile, sesifikile, sesifikile. Imbuzi emnyama seyilokhu ikhotha amanxeba. Ey'nsuku zakudala ngizongibona ngisayinamaphepha. Ledlozi lami uma ngifika ngishisela impepha. Bazothi ngicela ngoba ngumZulu. Ngithi uma ngifika kuduma izulu. Ngishona unandi ushawudubusha. Emina ngibuza mshanami. Ekhanda liyavuza mfana wami. Angizele ngobuso mfana wami. Inkunzi engeluso mfana wami. Afana mina ngiphuma kwaZulu. Mani. Ngaqale ngibulale. So, yani umbulala. Mncane kabi wena ukuthi ungabulala inkosazane yamanzi. Hlangene la ekhanda wena. Bulala. Shona khona. Ila manje nishingeka emanzini. Abona nje itshela phezulu. Yebo gogo. Ngiphelile amandla ke manje. Amandla. Ngiphelile amandla. Bulale gogo. Ngiphelile amandla. Bulale gogo. Amandla. Gogo bulale. Bulale gogo. Ngiphelile amandla. Hey. Bulale gogo. Sondeza ummese. Bulale gogo. Bulale gogo. Bulale gogo. Ya. Khuluma ke amazwi akho okugcina. Ukuvalelisa. Inja nenja. Inesikhathi sakho. Nawe sakho. Sizofika. Vulikazi! Insuku. Vulikazi! Isithupha. Ngithi mina njalo mangicinga ngenhlubeko yami vele ngilile, vele ngilile. Kuthi mina njalo mangicinga ngenhlubeko yami vele ngilile. Hawu, eh, ah, ah. Hawu, eh, ah. Hawu, ah, eh. Hawu, Athi ngayithola leyo mali, wathi uzongikhumbula, wathi angibone kadala, thi kanti uyosibulala dala, okanti uyosibulala cha. Ngayithola leyo ndawo owazikhunga ngayo, nowazibulala ngayo, athi washiya sekhona lezo ndawo owangishiya nazo, angisaphila nazo.